Angikubingelele mbukeli emsakato wakho eSwatini TV. Themkosi Mbuyisa mbukeli uyakubingelela. Ngiyakuvusela la usibukela khona. Sehlelweni mbukeli thini libandla. Ihlelo elibukela khona sibuka khona indzaba tetenkolo. Sithathela khona embhalweni lokuliBhayibheli. Ehlelweni ngembukeli angihambi ngedwana ngiba nebafundisi noma ke bani abaqeqeshekile ngendzaba tetenkolo. Bese ke kuba nesihloko ngalelo langa lesikhulumisana ngaso. Umuntu ubuka thatha lethuba nje akubonge lapho ekhaya la usibukela khona, ngabe usibukela kusigujana, ngabe usibukela ku-YouTube, sithi nje chubeka mbukeli, usibukele sengumsakato, usibhalele tihloko ofisa sitikhulumise ngalapha emsakatweni. Thina sitakulandzela abantu abafanele bete kuyatikhulumisa. Ngale kwaloko ke mbukeli angihambi ngedwana njengenhlala yenda. Eceleni kwami ukhona umfundisi P wakaMabuza. Usuka lapha ebandleni lase-Kingdom Embassy lapha kaManzini. Umuntu omdala akahambi yedwana, uhamba na Pastor KB wakaMazibuko, usuka lapha ebandleni lase Amazing Grace lila eMbabane. Angivusele Mshenga. Vusele Mbuyisa, sivusele baba. Amen. Sithi Maswati lamahle siyanivusela nani. Hawu. Nguye Pastor Mabuza nambikweni. Amen. Obuye embassy. And siyambonga uNkulunkulu osipha lelithuba lelihle ukuthi side phambi kwenu. Amen. Maye siyabonga mfundisi. Angivusele Mwelase. Siyabonga Mbuyisa. Ngiyavusela nami Mbuyisa. Ngivusele nemaSwati emakhaya. Ikakhulukati ngivusele libutfo lami bomake. Ngiyanivusela bomake nani nonke nibekunene egameni likaJesu. Amen. Amen. Mbukeli ke sabavusela abantu labadzala. Lamhla ke sithi nje asesibuke indzaba yekuhlalisana kulabathathene. Sithi nje sihloko sethu lamuhla sesibuke singene deep kiko ukuthi ngabe bantu labathathene kufanele bahlalisane kanjani. Nasibuka ke mbukeli, la siyakhanza lokuthi make labanye bathi imbokodo, labanye bathi insimbi kayigobe. Labanye bayakhuluma nje mbukeli lokwanaloka soloko bapraise yena make. Siyati ke mbukeli ukuthi kulenyanga lesingena kiyo, inyanga ya March, inyanga International Women's Month. Sisi nje bomake aseke sikhulume ngabo bomake. Ngabe vele mfundisi Mabuza, ungamchaza uthi wena ngubani make? Ah. Maye ngiyabonga Mbuyisa. Make kimi uvela asethenjwa saNkulunkulu. The trusted of God. Nasimkhumbula kahle make emazulu nakamrecognizer ngesikhathi sowubona ukuthi noma sekusangene wonke umhlaba, sekuthiwa kude buhlobo naNkulunkulu, even uNkulunkulu uqobo lwakhe wacabanga ukuthi ngibani ongangilethela sisombululo, wasuqhamuka ukhuluma namake. Namake, okay. So ngiko lokuthi bese uyabona ukuthi noma ekuqaleni bekungathiwa make khona lokonakala ngaye, keja uyambamba uNkulunkulu lo muntu uda naye, uthi setshenzwa sami le, ngoba nasekuqaleni nakuqala ngqa adala wathi akukuhle ukuthi abe akhuluma na-Adam, lokuthi nje kwakungazuthi ukuthi khona lokuhle lokutawenta umhlaba uphelele ngamake. Ngamake. So ngiloko nje lesiye sikukhalele kumake ukuthi bati realize ukuthi babo ba sekwantikili konke, khona lekuthenjwa amazulu nekupheleliswa kwemhlaba ngabo. Okay, maye siyabonga kakhulu mfundisi wami. Mfundisi Mazibuko, mhlambe nawe ungaba nako mhlambe kwengeda noma la kwehlukile kulokushiwo umfundisi Mabuza. Kuthi ngabe vele nasikhuluma ngamake, sikusuke sikhuluma ngabani? Ungubani make kahle kahle? Ngiyabonga Mbuyisa. Uma sikhuluma ngamake Mbuyisa, sikhuluma ngemuntu lesingasho ukuthi it's a unique creature of God. Make, you cannot define make ngeligama linye. Make uyavela avele angilokwa, avele angilokwa ngekwakhiwa nje kwakhe, njengoba ushito nje, labanye bathi uyimbokodvo, labanye bathi uyinsimbi edla ezinye, labanye bathi uyi-trailblazer, labanye bathi ungilokwa nalokwa, but mawubuka Mbuyisa, tonke letimfo letishiwoko ngamake tisho i-symbol of power, tisho i-symbol of strength. Sho ukuthi kahle kahle make umuntu nje lambeke uNkulunkulu wamthemba ngemandla. Noko ke akusiko ukuthi kumbe kusuke nje Kwaba yinfo le kanjalo, kuvele kuseBhayibhelini lamandla bawanikwe uNkulunkulu, ngoba mawubuka lapha kuGenesis 3:15, Mbuyisa, uyabona ukuthi timfo setonakele, uNkulunkulu so ufuna ukukhipha ijudgment lapho ngale disobedience lebese yentekile. Lithi live lenkosi, wabe sowuthi uNkulunkulu, "Ngidawakha ienmity between the two of you and your seed." Lithi ke lelivi, Mbuyisa, lapho wathi uNkulunkulu, "Wena nyoka, you will strike the heel, but lo mfati, the woman, will crush the head." Kusho ukuthi kuyona leyo judgment, Mbuyisa, sibona make uya elevatewa kukona kona lokho, uniketwa sigaba sekuba ngapha ngetulu, uniketwa i-authority nepower yekunyathela inyoka. Phindze futhi sibuka nayo incwadi ya Judges, ngoba livi liye lithi khulume, phindze futhi lithi fakazele. Sesibona lapha ku Judges chapter 9, sibona lo mfati nangu lo wachilitela imbokotho etuka Abimelech. Lithi livi wenela kubona Abimelech ukuthi naku ngitawubulawa ngumfati, wasuthi kuleli sotsha lakhe, "Hey, thatha, pick take your sword Ungibulale. and kill me, kungaze kuthiwe ngabulawa ngumfati." Solo ngemandla Kusho ukuthi kahle kahle laniketwe manje. Kusho ukuthi kahle kahle make, bomake bantu bemandla. Bosho ukuthi nje vele bomake bentathi indoda enteke. Kakhulu, kakhulu. Ngalokuthi ke make, naku nje sikhuluma ngako kuhlalisana ke kwebantu labathathene, Mshengo. Ngabe vele inzima yini ledlalwa ngumake noma lefanele idlalwe ngumake kubaba wakhe njengoba bathathene nje? Ngiyabonga, Mbuyisa. Genesis 2 verse 18, uma besingathi sibuyele evini. Uthi, "Ngitamentela umsiti." That's something that is fit for him. Shuthi lapha nase kuthiwa yini inzima le lengadlalwa ngumake ekhaya kubabe wakakhe, kusho ukuthi nje yena kufuneka athi position kahle ngekuthi ngifitha njani kulo wami. The fitting kulo wakho nakuloya waloya akufani. Lo ngeke nje uze ukuprescribe ukuthi wena nonke nenda nje, uthi nawe usikhaqe, bese uNkulunkulu uveta indlela lo tawuqhamuka ngayo kulo babe. Nakathi nje mside, uyamstrengthenisha lapho khona ebengazi ukuthi kukhona la khona ebengaba weak khona, ikhona i-covering make la inika babe, noma ngabe bekuthiwa unema weaknesses kangakanani, but because ngikhona ngeke live lokubona, because ngingumsidi wakhe. There is a level of protection make la inika babe wakakhe, and lokho uNkulunkulu ukuprescribe phe likhaya, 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 and lokho kufuneka babe careful ngisho bomake bangakuthathi i-prescription yakulenye likhaya bayibuyise. Bayilethe ngala. Uyawumsida ngendlela yakho, futhi ngeke uze umuhalatise lo munye indlela lasida ngayo baba wakakhe, because ubekelwe yakakhe indlela ukuthi ngimsida njani nangilo phambi kwami ungumsidi. Angathi noma lele kugcina ngaliveta yini, noma ungasho ukuthi i-supporter, but ngifuna kuveta nalethi uyi-rescuer. Uyi-rescuer lo muntu. Lo ngumake. Lo longumake, but ngeke uze ukhone kukusho ukuthi utakwenta nini, because kuqhamuka leti ama-scenarios ngekwehlukana, and uNkulunkulu bese uyamvetela kunyalo-ke, shona kanje, shona kanje, shona kanje. Okay. Ngiyabonga kakhulu, mfundisi wami. Mfundisi, mhlambe kwengeda nje make, inzima ledlalwa ngumake kubabe wakakhe bathathene. Ngingasho nje, Mbuyisa, ukuthi ngiyavumelana naye make Mabuza. Irole yamake kubabe kude le yengca yekusida. Ngoba uma silibuka live lapha kuGenesis 1, kuthiwa uNkulunkulu wathi asakwakhile konke. Wathi makakubuka wathi kuhle. Kodwa immediately makasakha indvodza, lisile live lapha kuGenesis 2, wabe sowuthi, "It is not good that a man should be alone. Ngidawumendela umsiti lo njengaye." Kokusho ukuthi vele irole yamake ngile yokutosita. Kumcokwa ke ukuthi make makatawusita abuke lokuthi uhlangabeta lesidingo sababe. And lolusito mangilubuka mina, Mbuyisa, ngiludadisha, akusiko lelo lemabhodo kuphela. Lusito lwamake kubabe luyenqa. Yeqela. Lufaka ekhathi kumsita nakumabhizinisi, Kumsita naku ministry, kumsita nakuma projects, Mbuyisa. Ube seceleni umsite. Lokunye, Mbuyisa, lengingakusho nje kumbukele emakhaya, babe ungamsita ngendlela yokuthandaza. Indvodza iyathandazelwa, Mbuyisa. Ngikuva kahle, ma. Make lohlakaniphile uba nelilanga nje laladiko evikini ukuthi leli lilanga lekuzilela indvodza yami, ngithandazela indvodza yami. By so doing, Mbuyisa, uprovoke nalo uyalisito nalo uyalakhuluma ngalo Davide lathi, "Ngiphakamisele emehlo ami etintsabeni, ulusito lwami litawuvela phi na? Lusito lwami luvela kuJehova lowendile lizulu nemhlaba." Kunelisito make langeke akhona kulibona nje in the physical, Ngikuva kahle. but ezakhuleka ukhanza kuthi sowufinyelela above and beyond kumsita uNkulunkulu, kumsita umyeni wakhe ngeku-involve uNkulunkulu ngemthandazo. Amen. Amen. Ngiyabonga kakhulu, mfundisi wami. Mfundisi, njengoba nje sikhuluma ukuthi ilokubhekeke ukuthi kwendiwe ngumake akwenda kumyeni wakhe. Ngiyakholwa ukuthi lento lena, it's a two way thing. Lokhu nana ukwenda kubabe nabe ufuna kwende kuwe. Ngabe vele wena ungumake nje ekhaya, yini lokubhekile ukuthi umyeni wakho akwende kuwe noma akwendele wena? Umyeni wami nasesekhaya, noma ngithi nje nakungena ngingimake kumbe kuthiwa ngiyashada, kuvele kuba nema-expectations lamaningi. Ngova kahle, ma. Ngasho lokuthi what I will expect to this person, lebe ngibe ngu-observer during courtship, ngabe kukhona yini, kuyavela vela yini, Noma beka pretend. Ngoba akufuneki lokuthi ugqumukele ngoba le timo atifani vele, labantu abafani. Kufuneka nawe wena lo intombazana uhlala observant, ingabe vele unako yini, ngoba there should be a sense of responsibility kulo muntu. Uyayeva during courtship ukuthi hayi, lo muntu lo muntu lona unako kuba responsible. Khona itinto lotibonako, so vele ungimake ekhaya ngikatsile sense of responsibility. Lo muntu uyati ukuthi ngimi longamele, ngimi lo wenta konke lokuningi lokungavusa likhaya, bese soyaligadza ungimake lithando nekunakekelwa. Sathi kahle ukuthi eBhayibhelini uyasho ukuthi uyomthanda njengoba ngilithanda libandla. So le expectation make ke na uthi about love, it's what la ngcebeleka khona nase kuthiwa nje lithando. Bese soyaqhubeka uthi ingabe utangivikela kangakanani. Leyo ma signals wabona useda Useda kwekuthi khona. how can he protect me. So those are the expectation. Ngasho nengiqhubeka ngithi the leadership yakhe, ikhona tindzaba latakutshela tona letikutshela likusasa, alipheleli la lenkulumo yakhe. So the way latawuprojecta intfo layifisa kuleli khaya, ngilapho ngitawubona khona ukuthi Kunendlela la. Kunendlela la lo muntu lona une purpose, une goal. So na uthola umuntu lo kanjalo, uyasho ukuthi, "Ey, cishe sengiphelele." Ngiyabonga kakhulu, Cishe mfundisi. ngiyabona. Ngiyabonga kakhulu, mfundisi wami. Mhlawumbe kwengeda nje make singakayi etitolo, kunako lokubhekile kumyeni wakho ungumake ekhaya. Ngiyabonga, Mbuyisa. Uyati yembuyisa kude lokwenca kuthandwa. Ngikuva kahle, ma. I-role yababe kumkakhe siyayibona lapha ku-Ephesians 5:25, la lithi khona, "Amadvodza, athandzani bomkene." Bomkena. Le ndlela la lokuthiwa abathandze ngayo, kuthiwa kube ngathi ngilo libandla, uyakubona? Njengaloku uKristu alithandza libandla, thandzani kanjalo ke nani. So uma ubuka, it's a high calling of Hey, love, Nkosi yami. because lolu thambo lolu uma ulibuka, Mbuyisa, ngilolo liphindze futhi lube unconditional. Awumthandi lo mvu ngeperformance kuthi wende kahle noma wende kahle, noma ngabe leli palishi lishile, Mbuyisa, kumele baba aqhubeke into enjani, athandwe. Ngichaza ke ukuthi make lakubheke kakhulu kubabe luthando. Uyabona luthando, Mbuyisa, luba naloko okuthi lukuniketa i-confidence, noma bekungathiwa kukhona la bakwenyanya khona, bangakufuni pho, but lokwathi ukuthi umyeni wami uyangithanda, uyakubona? Kwenta ube nesibindi Uma-ke lesikhulu. kwenta kwenta umehluko lomkhulu, kumenta akhuthale luthando, Mbuyisa, lengingagcizelela kilo ukuthi bobabe babathandze bomkabo. Basithandze ngendlela Kristu lathandza ngayo ibandla. Amen. Kuthi angemgudlu embuyisa Amen, nali verse le Ephesians 5 verse 29, ukhulume nga 25, ngakho ube la ku 29 nakathi umtimba wakhe uyawondla unakekele. Kanjalo indoda ifanele ithanze umkakhe njengoba ithanze umtimba wayo. Wayo. Uyabona lokho ku divine, uyabona ukuthi nasothi uthanze umtimba wakhe, kusho ukuthi mina ungifake la kuleli ngekhathi Ekhathi lakhe lakhe. Ngendlela lekungiyo. Ah. Ngiko ke bese sesithi wayishaya lapho nje, unyisile likhaya nse. Ngiyabonga kakhulu. Ngiyabonga kakhulu, bafundisi bami. Mbukele ekhaya, uyativela kubantu labadzala ukuthi nawu ngibabe mthandze makwakakho nje umuntu ithandza wena nje uma uthandza umtimba wakho. Siyabuya ke mbukele, sajika khona ititolo. Sehlelweni mbukeli lithini libandla. Sikhulumisa indzaba mbukeli lamuhla lebaleke kakhulu, ukuhlalisana kwalabathathene. Sinabomake lapha, siyayikhulumisa nje. Ngiyafisa mfundisi wami ukuthi sisabuka le ndzaba yokuhlalisana ke bantu labathathene, abantu labasemshadweni. Ngiyafisa sike sibuke na indzaba yekulingana emshadweni kumake nababe. Ngoba sathi ukuthi bobabe bathi nabo ukuthi bona bathi inhloko emakhaya. Mhlambe njengabafundisi nine, njengabomake futhi, ningasichazela sinembukele ekhaya ukuthi kube sekulinganwa njani ke emshadweni. Hey Mbuyisa, uteka yona sibili. Emshadweni Mbuyisa, lengingacala nje ngikusho, akwendeki kunilingane Ngikuva kahle. biblically, because live lenkosi liyasho ukuthi umshado is a God ordained institution. So kusho ukuthi kunema principles akhona. Siyawubona kumshado, uyachazwa lapha ku-Ephesians 5 nje. Kuva kahle. Ukuthi kutawuma kanjani likhaya, litawuhamba kanjani, ngibani lotaba inhloko. Kulo verse 23 vele liyasho lokho ukuthi emadvodza atawuba inhloko yabomakhe. Uyabona leyo position leyo, it's God given. Bobabe bayiniketwe uNkulunkulu, we cannot debate that. Embuyisa, nalokunye ke ngingasho lokuthi kumbe singalingana ngento ekufunza, uyakubona singeposition emsebentini, ngestatus, nangalokunye nangalokunye, kodwa immediately masibuye ekhaya vele le hierarchy yababe uphakanyisiwe babe ekhaya kuthi nguye lokumele abe inhloko kuze kuthi kutoba neorder, kube nekuthula. Lokunye kumele kusubmit kulokunye, Mbuyisa. Make usaqhubeka usaphendula nje make, uyachubeka yini babe abe setulu, ube wena ungumaka uhola imali enkulu kunale yakhe? Usaqhubeka nje uphendula. Imali Mbuyisa ayiketi kutoshintsha lihlelo laNkuluNkulu. Lengingakusho nje, imali yimfo Mbuyisa lekumele ukuthi ifike ibe sibusiso ekhaya. Noma makuhola kakhulu, akubese lokho seku compromise le position yababe. Even though tinkinga, ngingasho Mbuyisa ukuthi tiba khona uma ngabe makahola kakhulu, ngeke ngicambe manga. Isizathu kuba ukuthi bobaba abathandi kwehluleka nje. Lesidalo sabo nje, bona badalwe ngalokuthi vele batawulida, bakhone kwenta tintfo emakhaya. So kuye kube khona lokuthi babe bese uba intimidated make mangabahola kakhulu. Kodwa ke ngiye ngikhuthate mina Mbuyisa ukuthi kuba kuhle lokuthi bobabe batingenele tinkonzo tabobabe, batingenele tinkonzo temadvodza, ngoba ngila khona bese sekuyaqhaqheka khona lokuthi cha, lokuba kuthi make ahole kakhulu kungeta lokho ukuthi kube i-blessing la khaya, timfo tikhone kwenteka. Akusiko ukuthi i-competition lokuhola kakhulu kwamake. So nje ngingasho Mbuyisa lokho ukuthi sithi ngakufundiseka embuyisa kuletinye taletimfo leti, sithi ngakufundiseka ukuthi naye babe i-self esteem yakhe ingabe seyilinyadwa ukuthi makuhola kakhulu. Kona vele Mbuyisa ngeke ngicambe manga, ngoba umlo nemali embuyisa, Akabambeki. Money is power nje, angaba sabambeki. So naye lo make lohola kakhulu, ngingasho ukuthi uyalidzinga naye liclass. I-class labo uyalidzinga. maka afundziswe. Kakhulu. Sinoma sowuhola kakhulu akusho ukuthi sekushintshe ama roles ekhaya. Ngiyabonga kakhulu makwami, ngiyabonga kakhulu. Usayiphawula nje nawe make lendzaba. Ngiyilobole kancane nje, ngisho nekuthi uGenesis 3 verse 16, nangesikhathi sekonakele. Ensimini yase-Eden uyasho uNkulunkulu khuluma nemfati uthi yena uyawukukubusa ku-clear uyawuhlala ngetulu babe kumake. Akujiki lokho. Ikhona lenye into lenye ngiyithandze kubekisa ngayo. Uma ubuka i-flower pot, leyo flower pot kunendishi lemukela lembali, bese kuba nanako ebase la ngaphasi lokumukela emanti. Uma bongahlale ukucabanga lento ukuthi uma besingadipositiona kahle always, baba qhamuka ngile mdzengelo lomukela imbali, wena wathi kahle ngithi I'm always la lapha ngaphasi. And nangilapha ngaphasi kuyaniselwa la ngetulu. Ngiyiphi into leba more effective enough kuze kuthi kube nemkhicito losetulu? Ngunayi base la ngaphasi imukela wonke manti kuze kuthi lamanti alethe kuthela kwanaku lokula kulomdzengelo. Sengibuka lokuthi uma singahlala sidipositione kahle, uyawukusibusa, uyawubuswa indvodza yakho all the time, noma unemali noma ungenayo. Kwathina sibomake sidzinga kugonywa kwekuthi naso unako nawe musa kukhukhumala, buyela position yakho. Ngiyabonga kakhulu bantu labadzala, ngiyabonga lokuthi ni nikuvete futhi ngiyabonga lokuthi nibomake nabobabe phindze futhi nibafundise. So nakuvetwa ngini nalomnye make ekhaya lokhanza ukuthi bekayenda lento lena, ngiyakholwa ukuthi baya uyafunza naye, because lapha ekhaya nje ngenteka lomnye make sawuthi, "Hayi babe, sesipheka ngemagema nyalo." Shesha babuye emsebenzini, igema lakho lekupheka. Kanti kanti kwakwenteka le kaMsibi lokho. Musa kuthatha kwale kaMsibi ukubuyisela Ukubuyisela ekhaya. Ubese so confuse lento uNkulunkulu ayicondzanisa. Kunekucondzana lokwentiwe. Ngagobhi kulomunye. Ngiyabonga kakhulu make. Ingabe lapha emfundisi Mazibuko, la ekhaya, etinqumeni nakakhiwa tinqumo la ekhaya, ngabe vele make uhamba agcine kuphi yena nanidakha nje nobabili ninemyeni wakho? Eyi Mbuyisa, uyabona bawuthinta indzaba yetincumo. Uyabona ema-decisions ngawo lokhanza ukuthi i-decision loyenta namuhla ngilephathelene ukuthi likusasa litawuba kanjani. Uyabona Mbuyisa. So Ngoba ngingasho lokuthi uma kwentiwe ama decisions kuye kube mcoka lokho lo wenta le decision la abe informative, Mbuyisa, abe knowledgeable uma enta ema decisions. And also ngingayigcizelela indzaba yekubambisana uma kuthathwa letinqumo lakhaya, angatithatheli umntfu yedvwana, because tinqumo lekumele tiphathelene naleli khaya kuthi kusasa senda le decision le, either it's short term or long term decision, kuhle ukuthi ibonisane. Kodwa nje ngingasho ukuthi kuma decisions angiboni ukuthi make kukhona la kumele bese usala khona, ngoba phela kwakhiwa likhaya la, kuyabonisana ukuthi yema kuyathi ngicabanga ngokuthi ngicabanga ukuthi umvo wamake muhle lokuthi vele uhlale nje ukhona toti toti, because sisezivumelwaneni sa eternal la sa till death do us part. Kakhulu. Uyabona, and bomake baba nalo leliso nje ngekudalwa kwabo lokusheshe bakhaliphe batibone Babone tintfo. tintfo. Uyabona nje nalapha ethuneni la Jesu kusuka kwagijima bona kucala, bakhona kutawubona ukuthi uvukile. So lama decisions abo ayadzingakala lakhaya kuze kuthi kutawu hamba ngimbuyisa likhaya lakhe litinte libe kahle, angatenteli yedwa umlomdzala. Yes make, ngiyafisa nawe make kube khona lokushoko Ngiyangeda, ukuthi Mbuyisa. ngabe vele nigcina kuphi nina Ukuthi nanibonisa kuhamba bobabe? Kufike phi? Mine kube kuya ngami vele ngasifundiseka kakhulu sonke donke letingoni, ngoba nasibuya la sibuya khona ngingumsiti longuyena yena. Nasichubeka sesikhuluma sithi ungithandze njengemtimba wakhe, lento awukhoni kuyidetach. Kunye lento, it's oneness, but ke kulo oneness ukhona lo ngetulu. Asiphiki lapho, but Genesis 3 verse 16 ubese uphisa uyangibulala nasathi uNkulunkulu emfatini, ufisa kwakho. Kuyawukuba sendvodzeni yakho. Okay. Lapho sekubuyisa lo mfati futhi, noma ngabe bethi ngine decision lenkulu, bese kuphindze kuyamncanzekisa kancane ukuthi mani ke kufisa kwakho kuyoba sendvodzeni yakho. Lokho sekuyamenta lo muntu ukuthi kukhona tinto ekufanele ngicaphele, ngingaku ngenisi kwami kwetinjongo. Kwetinjongo tami. Nayo i-decision yakhe layilethako kuqiniswa ukuthi kufuneka angi-involve, because vele I'm part of him. But naku manje nami sekukhona i-decision engifuna kuyenda, sengikhubeka ukuthi ayikaphumeleli. Caphela, kwamenyedwa ngetikhatsi tethu ngesikhathi kungendeki kahle ukuthi kufisa kwakho kusho ukuthi mina ngiyohlala nginebuciko thide kwekuthi yini le ngiyenta ngekucaphela nangebuciko ukuze ngiphumelele kule nhlitiyo, kuze i-decision lefika ekugcineni iyangenta ukuthi ngibe involved nami, kuze i-decision lelanga kimi iphumelele, i-endoswe ngibabe. There are things I have to do, ngoba sengicondzile ukuthi kwaba i-punishment yethu e-Eden. Kufisa kwami ngeke ngize kuphumelele konke kuleli khaya, kutaya ngekuthi kufike enhlitweni yababe Yababa. iqala. Ngiyabonga kakhulu make. Ngiso sikhathi, bafundisi bami, ngabe siyayichubeka le ndzaba, sichubeka nayo, imnanzi yona, iyakhulumiseka. Ngiyafisa, mfundisi wami, usho amagama akho ekugcina. Usasho amagama akho ekugcina, ungakhuthata nje bumcoka bekuthobelana kwebantu labathathene, bese uyavalelisa ma. Ngiyabonga, Mbuyisa. Indzaba yekuthobelana indzaba lenkulu kakhulu, njengoba ngishito, Mbuyisa, ukuthi kuthoba it's a mandate bomake labayiniketwe nguNkulunkulu. Nayo inako lokuba singasho ukuthi it's not negotiable, and futhi ngiye ngibe nako lokucabanga ukuthi ngalelinye ilanga vele sibomake siyawutilanza, because konke lokubhalwe evini kumele sibonakale sikwenda. Siyawutilanza lokho ukuthi vele wathoba yini. So lokuthobelana, ngingagcizelela ukuthi ngiko lokwenta ukuthi kube nenhlala kahle ekhaya. Ngiko lokwenta ukuthi kube tingqabano, kuyanciphisa kuthobelana ukuthi kube nengcwabano, nalona uyalibeka, nalona uyalibeka. Kanti mangabe niyathobelana njengoba livi limbekile babe, kufuna bese kugcina lela babe vele livi. Amen, ngiyabonga kakhulu. Hallelujah. Valelisa nawe make, amagama akho Ngivalelisa. ekugcina. Ngidawuvalelisa, Maswati lamahle, nga-Ephesians 5 verse 21: nithobelane ngenxa yekwesaba uNkulunkulu. Amen. Nithobelane. Kuliciniso lokuthi kuyatiwa nalokuthi bafati bathobene emadvodza, but lo Ephesians 5 verse 21 ungazi ukuthi sekungazi sekuya muketelwana nababe unako lokuthi make walakhaya nami babe walakhaya, kodwa akujiki ukuthi make i-mandate yakho, thobela baba. Thobela baba. Mthobele to a point yokuthi bayawuthi uphila kahle, kanti nje i-secret Thobela i-submissiveness. Make, ngiyabonga kakhulu, mfundisi. Mbukele ekhaya, ngenxa sikhathi umuntu athathe lethuba abonge kwani labadzala e-studio. Siyabonga kakhulu, mbukeli, nakuwe ekhaya lo sibukele. Siyati, mbukeli, ukuthi kuyaphithitela kubafundisi, bahlale babhizi. Siyabonga nje kusiphana thuba nali ukuthi besingaba nabo lamhla e-studio, sikhulumisana naye indzaba naye, mbukeli, lemcoka nakangaka. Ngiyakholwa ke, mbukeli, ukuthi khona lokutholile. Sakhuluma ngekuhlalisana kwabo bantu labathathene emakhaya. Sithi nje, mbukeli, nayinyanga naye yabomake, sithi nje akube nekuthula emakhaya. Abangahlunyedwa abomake, i-gender based violence siyayekhuta emakhaya. Akube nekuthula lapho la sikhola khona emisebentini. Ngale kaloko, ngithe Nkosi Mbuyisa, ngithi bohle inhlehle nze mswati wakhe Thombe, Swatini TV. Usale kahle, mbukeli.